Isikhona inyanga yodumo uDr Vula uMavula Kuvaliwe umzukulu kaGebeza uGogo Vula kwaMhlabelingane ngasesikoleni ezamazama usiza kulokhu okulandelayo: ukuhlola, ukubethela umuzi uqinise nesibaya, ukucupha umfazi ezwe wena wedwa noma indoda, ukucupha ithuna, ukubamba umthakathi, ukuqinisa impahla yasekhaya ingalahleki, ukuphuphisa imithi emibi ethunyelwa abathakathi, ukukhuphula ibhizinisi lakho lidlondlobale ngamandla, ukuthola isikhundla esingcono emsebenzini, uhlushwa ikhanda elingapheli, unenkinga yamagobongo, isigcaba sokugembula, ukulahla isilwane, uqondisa umsamo otshekile, ukuvusa induku, ulapha nenkinga yemizwa nezinyawo, ungabatholi abantwana, kanti futhi ikhona nembiza kazifo zonke, ukunqamula juqu, iklina ngaphakathi. Uyatholakala kule nombolo 072 43 12 139. Siphinde inombolo 072 43 12 139. Woza kuDr Vula uzothola ukusizakala. Ningizimu Afrika nebekashana kamenzi yaphuza umlanzi angameva ngibekele kuphi nakuphi ke la kufinyela khona le video njengamanje lami igama ngivezele ukuthi ungakho ngalo iLasbo namagumede mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde futhi ngimcele wengane zakwethu ukuthi nisondele libe baningi and subscribe lapha nabe sinasilandela ku Facebook @Radio Inkeze kanjalo na ku TikTok @Radio Inkezo wengane zakwethu. Namhlanje ngila ekhaya endaweni yasezamazama laphana ke kwaMhlabelingane kwakhubalo lembiwe egcekeni sivashele enye insizwa laphana engumelaphi wendabuko esikhulume ngayo kakhulu uDr Vula uMavula Kuvaliwe umzukulu kaGebeza phansi kwaMhlabelingana endaweni yasezamazama ke insizwa ke lena ke yaziwa kakhulu esisize abantu abaningi laphana ngeke sizikubale ngakunye kodwa ke umuntu oke waqondana lensizwa uyayazi laphana ke phansi kwaMhlabelingana kakhubalo lembiwa egcekeni. Angizukwanda kakhulu engane zakwethu ke sikhona naye insizwa ikhona izosiphendulela okuyikhona enifuna ukwazi ngayo. Sibingelele siphinde futhi samukele ehleleni uRadio Inkezo laphana mkhulu uVula. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele ohlelweni olukhulu lamba phambili iRadio Inkezo. Ngiphinde futhi ngibingelele emagumbini amane lomhlaba lo bingelelayo kusawuyena ubaba uDokotela uDr Vula uMavula Kuvaliwe umzukulu kaGebeza ophansi kwaMhlabathi uyalingana. Ngiyanibingelela sanibona. Lapho umuntu ofisa ukwazi kakhulu ukwazi kabanzi ubani umkhulu Vula ubani uDr Masikhuluma ngomkhulu uVula umkhulu sikhuluma ngomkhulu uMbuyisi ukuthi phela abantu abaningi basabasuke bangazi ngomkhulu uVula laphana nalaphana futhi enkundleni zokuxhumana igama elithi uDr Vula noma ngithi uMavula Kuvaliwe igama omkhulu elisuka kude kakhulu ngalo umsebenzi futhi engiwenzayo ngoba ngeke ngasho ngathi mina isibongo nguMbuyisa kodwa leli lika Mavula Kuvaliwe lisese livela ngomsebenzi engiwenzayo. Lapho ukuchazela abantu nje ukuthi elika Dr Vula lifike kanjani noma mhlambe wona umsebenzi oke lapha noVula okuvaliwe noma mhlambe kanjani ukuchaze nje kabanzi ukuthi ke elika Dr Vula lifike kanjani. Igama lika Dr Vula mkhulu alijulanga kakhulu livuswe umsebenzi laphakamiswa umsebenzi. Mina mkhulu bengifike ngisize umuntu esekufike kwahluleka abantu abaningi ababelaphi uthothi kade bemzama lo muntu kodwa manje uthothi induku zabo zambe zoshaya iceleni zingaqondanisi inqo. Ngase ngithi mase ngifikile mina ngafike ngayiyenza into kwaba kanye laqala lapho lelo gama lelo okuthiwa hayi wena kusukela namhlanje kumele ube uMavula Kuvaliwe. Angithi uzwahle indaba yasiqala lapho ke igama likaMkhulu uVula lase lakhula ngomsebenzi engiwenza ngoba ngiyazi ukuthi la sengafika khona mina lo muntu ngamthinta ngesami isandla na kanjani uyophila lo muntu loyo. Lisuka lapho ke lelo gama omkhulu okuvuliwe kusho okuvuliwe okuvaliwe kuyavuleka uMavula Kuvaliwe ya kunjalo nje mkhulu. Alright ngifuna ukubheka ukuthi ke uzofika nje lana okutholakala usuphatha izikhwama laphana ususindisa abantu wena usulapha abantu usuvula okuvaliwe kufike kanjani mhlawumbe kulo msebenzi osufike kuona mhlawumbe ikhona eminye imisebenzi obungayenza mhlawumbe angazi noma kube uthando noma mhlawumbe awumuntu uchaza fahla kancane kulo ndawo. Lo msebenzi mkhulu lona akusona umsebenzi omusha umsebenzi omdala lo msebenzi kusukela nje ngisamncane
ngo-2000. Mina ukuqala nje ngiyinothisa lento ngayinothisa ngo-2000. Yeah. Kwakhuphuka kwathi 2001 kwayofika la ku-2005 angithi yabo. Ngisasemncane ke futhi nakhona bengithatha bengibeka ngoba mina bengumuntu ubehlala egula. Ngithi mangigula ke bangithathe bangise enyangeni utholakala ukuthi mane khona lo muntu lona omkhulu ohamba ohlupha isimo salomntwana. Wase ke kwaphoqa ukuthi lento kumele manje ngiyisukumele ngithi ngiyabheka futhi isimo samasenti siphansi kakhulu angikwazi ukuthi ngisukumele lento. Ngase ngiyaqhubeka ke nempilo ngafunda. Kwathi ke kwa grade 11 ngithe mase ngaku grade 11 yasaqala ke iyaqiqinisa lento. Yathi mayengiqinisa futhi wafika umnikazi womsebenzi wathi cha wena akekho omunye umuntu oyokuphatha ngesandla ukuze uthabathe isimo salezi ikhwama. Wena kumele uwenze u1 no2 no3 base bangitshela futhi nomuntu oyongenzela izinto kahle ngendlela ukuze izinto zami ziqonde zibe right. Ngoba manje inyanga zanamhlanje ziyaganga wena mkhulu angeke ngikubeke lokho kanakhuza kakhulu. Inyanga zanamhlanje ziyaganga ngoba ngisukela mina ngiyeke umuntu ngithi ngiyoyenza u1 no2 ufika lapho umuntu manje usengiphambanisela izinto kanti umuntu mabazokukhomba yena ephushini kuba right ngoba usukulandela into osuke uyithole phansi kulezi idalwa zakini noma ngithi lento oyithole kulabantu abadala abakini abasuke bakubhekile. Yinto ke lento eyaqala lapho ngahamba mina ngaya kubaba uMbuyisa ubaba wami ongizalayo akusona kodwa ubaba ongizala ngokwegazi ubaba omncane olamana nobaba. Unfortunately ke ubaba emhlabeni akasekho uyu umuntu owanginikeza ubunyanga lobo enginabo namhlanje. Ngiyaqhosha nje ngiyagaba lapho ngihamba khona ngithi mina ngiyinkunzi mina ubaba udokotela uDr Vulumavula kuvala imizulu agebeza phansi kwamhlaba yalingana umsebenzi engawuthola kubaba uMbuyisa noma ngathiwa zikhona inkinga nezihibe kodwa umuntu owanginikeza lobo mnyanga lobo enginawo namhlanje kubaba uMbuyisa mkhulu. Kunjalo nje mkhulu. Ngiyakuzwa mkhulu ngifuna sibheke lana kunento ekuthiwa zigubhu. Ukhulunywa ngayo kakhulu kodwa ke kumuntu ongazi ngesigubhu mhlawumbe ungamchazela ngisazi ukuthi ke kunegubhu ehlukane kaningi umuntu njengoba sila endaweni zamakhaya uzocabangela ukuthi igubhu zokukhamaza sikhuluma mhlawumbe ngalezo igubhu kodwa ke ngifuna umkhulu ayicacise leyo igubhu siyini isigubhu. Masikhuluma ngesigubhu mkhulu nabantu abaningi sababa nokwesaba ngenxa yegama. Uzwa umuntu athina yazi mina nginesigubhu ngisebenza ngento enjengesigubhu. Masikhuluma ngesigubhu mkhulu suke sikhuluma ngento ekanje. Sisuke sikhuluma ngegona kudala kwakuthiwa yigona. Hayi okwamanje ngoba okwamanje sesivese sayithatha sayibeka ngolwethu ulimi sekuthiwa isigubhu. Ngoba manje ubuhle noma ngithi ububi besigubhu mkhulu angeke ulibeke ngolimi lwakudala ngithi amagona ingasho ngithi igubhu manje igama elithi isigubhu linokwethusa ngaphakathi uthothi umbukelo sekhaya unesifiso ukuthi ehamba usilanda isigubhu kodwa ngesimanga sokuthi useyasaba ngenxa ukuthi uzwe igama lesigubhu kuthiwa isigubhu sihambe siyoshintsha ekhaya sesifika ekhaya. Cha angeke ngikubekele kanjena wemlalelo sekhaya. Amagona akhona la ekhaya awekho amagona amabi kunamagona amahle kodwa alikho igona eliphuma la ekhaya liye komunye umuntu. Amagona osukwabona la enakuzaneni endlini nami ngisebenzela kuwo amagona engisuka ngisebenza ngawo. Angikwazi ukuthatha igona enginalo nginikeze wena ngithi hamba uyolisebenzisa ekhaya cha. Amagona osukwabona lana amagona engisuke ngikusebenza ngawo ebese ngithi ngithatha into oyithathayo bese uyenza kanjani futhi uma ufika ekhaya. Hayi ukuthi ngifike uneze isigubhu ngithatha isigubhu uhambe naso. Kanjalo mkhulu asisebenzi kanjalo mina ngikunikeza induku engihlanganise nalezi zinto zami esuke zikhona la. Kuyaphoqa ukuthi inkinga yakho wena ikanjani imayilana nani isukapha ngithi uyasindama njengomuntu nje sithi kunomuntu olandelwa isimo sabantu noma ufuna ukubulawa umphakathi noma ufuna ukushawa umphakathi. Umuntu kanjalo angivele ngithatha isigubhu ngimnikeze kodwa kunemithi engisuke ngihlanganisile futhi ngiyakhipha lesigubhu ngiyantonsela lapha kulo muthi ngizokunikeze wona. Mase ufika ekhaya uzobusuyenza u1 no2 no3 kodwa hayi ukuthi ngikunikeze into enje ngesigubhu. Kunjalo ke mkhulu. Mkhulu ngisafunda lana bekuthiwa kuno advantage and disadvantage. Ngifuna sibheke ukubaleka kwesigubhu kanjalo futhi ke nobubi baso. Mhlawumbe siqale nje sibaleke ngani isigubhu. Isigubhu mkhulu phela masikhuluma ngesigubhu suke sikhuluma ngenye into. Masithi nje sikhuluma ngesigubhu
sisuke sikhuluma ngenye into. Isigubhu mkhulu sibaluleke kakhulu uma kangukuthi umuntu osuke unebhizinisi mhlawumbe elincane uma kuthiwa likhulu kodwa ufisa ukuthi into yakho ikhuphuke kakhulu iye phezulu kunakuqala. Angikuthi na. So isigubhu siyakulekelela lapha ekutheni ukuthi sikunqanqela ama-customer noma sikudonsele abantu. Kunesigubhu mkhulu esenhlanhla ebese kuba khona futhi isigubhu sokulwa, kube khona isigubhu sokuvika. Kuba kuwena ukuthi kulezi igubhu esuke zikhona wena ufuna into kanjani. Isigubhu ke mkhulu sikhange sikulekelele lapho uma kangukuthi amandla awunawo ngoba amadlozi abantu salala kakhulu. Yingakho abantu abaningi bakhetha ukuthi engathi umuntu angathola into ezomenza ukuthi anothe ngokukhulu ukuphazima kweso. Yingakho abantu abaningi babalekela kuphi egujini mkhulu. Ubuhle nje besigubhu yilobo ukuthi into yakho moyenza uyayenza futhi iyashesha ukucacisa ngesigubhu mkhulu sisodwa. Kunjalo. Ububi besigubhu ke bona mhlawumbe nobubi besigubhu. Ububi besigubhu mkhulu bujule kakhulu. Ububi besigubhu mawukhumbula kahle khona lento okuthiwa amabutho, khona lento okuthiwa izizwe. Ebese khona lento okuthiwa ikhubalo. Makuthiwa sikhuluma ngento okuthinta izizwe. Masikhuluma ngento esuke ithinta izizwe suke sikhuluma ngento esuke ithinta amathambo elwane ahlanganisiwe mhlawumbe ithambo lomkhovu, ithambo lomantindane kanjalo uhlobo thizeni lwelwane olusuke luhlanganiswe namafutha futhi thizeni. Uthola ukuthi mawusuyithathile lento kumele uhambe uye ethuneni lomuntu ongamazi kuthiwa hambe esithuneni lomuntu oyisigwili. Uzothi mawusofika kulowo muntu loyo uzobe usuyayibika ke le ndoda uyitsho ukuthi ndoda siyakuvusa ke namhlanje sifuna ukuthi usebenzele ubani kanje. Ukhulume lokho ozobe uyitshele ugqobela wakho ngaleso sikhathi. Lapho uphethe lezi zinto lezi lamathambo asuka khona ahlanganiswa nezinye zelwane kwase kufakwa enye into esiyivusa ngayo kuthiwa uvuka. Angisho kahle mkhulu. Ekuthiwa uvuka ivuswe lento ukuthothi kulelo thuna futhi uzoyimbela mhlambe kube u7 days noma kube amasonto mhlambe amabili kanjalo. Emveni kwalapho uzobe usuyayilanda ke lento usuyayingenisa ekhaya usuyayibika uyitshela ukuthi namadoda nizohlala ekhaya nisebenze kanje. Iyona ndlela yakhe nizoba nisebenza ngayo. Lapho suke sesikhuluma ngani sisuke sesikhuluma ngento esuke ithinta izizwe, into esuke ithinta ini amabutho. Leso sigubhu yisigubhu esuke sithwebula something, esuke sithwebula noma ngaba uthwebula ithunzi lo muntu. Ngiyayithatha le nto lana le ndoda kade ngiyoyilanda phela ehlathini ngayibeka la ekhaya. Yisigwili phela ingakuthiwa thatha le nto uye kumuntu ebekade eyisigwili, ungayi kumuntu osuka hluphekile ngoba kusho into yakho ngeke izivuke. Siyayivusa isimo salento mase ifika ekhaya iyaqala ke manje yasebenza. Lapho mkhulu sisuke sisebenzise amathambo thizeni nani elwane sayivusa isimo salento. Vele izothi mase ifika ekhaya ekhambeni kwesikhathi izohamba ishintshe isimo salento. Yothi futhi mase ishintshile ayinqeni kuvele ukukhombise umkhulu noma ikukhombise umama noma ikukhombise ubaba noma kungaba yilunga lomndeni wena osuke usondelana naye kakhulu. Lento isifuna ukuthi uyenze njani uyiphakele mkhulu. Ukuze phela iqhubeke nalomnotho wena ofunayo. Njengoba uyilande ngaphandle wayilethe ekhaya uyilethela ekhaya ngesimanga sokuthi ufisa ukuthi ikwenzele something thizeni enhle. Kunjalo ke mkhulu bungozi nje bazo igubhu kulapho mkhulu. Once wasithatha nje leso sigubhu leso esikanjalo esuke sihlanganiswe nani kwathiwa hamba ethuneni kanje. Vele uzothi mawusofika ekhaya lonto leyo iyofika ikuphambanise kakhulu. Lento ifana nento mkhulu uthothi umuntu usebenza ngento esasithwalo. Umuntu masebenza ngento enjengesithwalo ukuthi abanye basebenza ngenyoka, abanye basebenza ngani. Kuya kuyena umuntu ukuthi yena usuke athathe ini ngaleso sikhathi. Umuntu osuke asebenza ngento enjengenyoka kungaba ukuthi lo muntu uyohlanjululwa le enakuzane nemfuleni mhlawumbe ukuthwetshule amandla aleso siziba lapho kuhlala khona umnumzana umnikazi wendawo. Ebese yathatha lonto izongeniswa ekhaya. Vele ekhambeni kwesikhathi izohamba yenze njani ebese yashintsha. Kodwa umnotho wakho wena usuke ubona, wena osuke uyilandile lento la ekhaya mkhulu. Kunjalo ukuthi mkhulu khona la ngifuna sifike khona, ngifuna sibheke kuqala indaba yegubhu nokuthwala. Kuyahambisana mhlawumbe noma izinto embili ehlukile lezo. Ngicela ngiphindele mkhulu kancane. Ngithi ngifuna sibheke indaba yokuthwala kanjalo nezigubhu ukuthi kuyahambisana noma kuyinto efanayo noma kuzinto ehlukene igubhu nokuthwala. Kuhlukane kabili mkhulu. Kuhlukane kabili. Angeke ukuthi kufika umuntu la ekhaya ezothi mkhulu ngifuna ungenzele u1 no2 bese mina ngimthwesa into angayidingi ngaleso sikhathi.
ukuthwala mkhulu kubhodwa, kanti kukhona futhi ukulanda into enjengesigubhu eyokuboosta ngaleso sikhathi, kodwa hhayi ngoba uthwala. Mhlawumbe ngizobe sengikukalela iy'nyanga noma iminyaka, ngithi emveni ka-6 years uphinde ubuye futhi uzovusela, noma emveni ka-6 months noma ngithi unyaka uphinde ubuye futhi uzenzani, uzovusela. Lapho suke singathwali, usuke umuntu umnikeza into enjengani, enjengamandla aleso sikhathi azowasebenzisa yena uma ifika kuphi ekhaya. Mhlawumbe umuntu osuka nesitolo noma umuntu owumelaphi usekhaya but wavalwa ngo-1993. Lowo muntu loyo okanjalo asivele simthathe mkhulu ngimnikeze into asuke ayifunile bese uhamba nayo. Kuma isikhathi siyibheke inkinga ukuthi njengoba lo muntu lona wavalwa iminyaka emingaka, kwakuwonakale kuphi? Ngoba kwenzeka mkhulu ukuthi uthothi wena wavalwa kanti wavalwa emthini, usebenzisa umuthi kungalungi, usebenzisa iswasho kungalungi, kuthiwa hamba uye kubantu ukuthi mawufika kuloyo muntu loyo muntu akageji, uthi masofika kuyena futhi izivele ziphapha kakhulu, uzibuza ukuthi kanti yini lena eyafa kwakimi kangaka, izinto zami zangalunga. Uma kuya ngokuthi mkhulu lowo muntu wavalwa emthini, kwathetshulwa iy'dalwa zakhe noma ngithi kwathetshulwa ithunzi lakhe, vele izinto zakhe zizohamba zihambe zishone phansi ngoba izinto zakhe zavalwa. Uyizwa kahle indaba? So ukuthwala-ke kuhlukane lapho. Kukhona ukuthi ngilanda isithwalo kanti futhi ngilanda isigubhu. Umuntu osuke awumelaphi, kukhona lokho kuthiwa ukukhendla, abanye bayakhendla kancane kancane aye kumuntu, kancane kancane aye kumuntu, uyolanda lezazi zinto zokuthi ayisebenzise kuphi esigodlweni sakhe, kodwa hhayi ukuthi wenze njani nomuntu uthwele. Kanti uma uthwele uyahamba uye enyangeni, ifike ukwenzele lokhu inyanga ekwenzela khona, usungahamba uyoyihlalela ekhaya. Mhlambe kungugobela wakho uzoya nje, mhlambe uma usudlulisa iminyaka thizeni uyofuna lokho nalokho. Angithi kahle indaba? Kunjalo nje mkhulu. Hayi, ngikuzwa kahle mkhulu. Ngicabanga eyokuthwala mhlawumbe sobe sithi kuyibheka ngelinye lamalanga ngenxa yesikhathi mhlawumbe. Ngicabanga ukuthi umuntu uma kukhona umbuzo okhona mningi kakhulu, uvulelekile lapha ukuthi-ke asilandele ku-comment section, mhlawumbe kube khona azokubuza. Kuningi kakhulu esazokhuluma ngakho mkhulu, asigoqe. Abafuna ukukuthola bakuthola kanjani? Mina mkhulu ngokwamhlaba uyalingana. Uma kuya ngokuthi umuntu uyangidinga, uma kuya ngokuthi mhlawumbe usegoli, mosegoli ugibelela nje straight eWanderers, ubuza imoto ezibhekwa kwaMhlaba Uyalingana, sikhona lapha eduze, uzobe usuyagibela-ke wehlike eSikhemelele. Mosuke eSikhemelele buza nje imoto ebheke eZamazama kwi-network nje, mosufika nje kwi-aerial network uzobe usufikile ekhaya. Kubantu abasuke eThekwini ugibelela straight eworkshop noma ugibelela eYMCA. Kubantu abasuka ko-Western Cape, Cape Town, abanye bangagibelela eMthatha. Kubantu basuka le ko-bani Western Cape, imoto uzitholakala edolobheni elikhulu laphana, futhi ngathi ungabhukha ibhasi okungcono uhambe nje ufike ungazubambezeleke kakhulu. Inamba yami engitholakala kuyona ithi 072 43 12 139. Siphinde futhi ithi 072 43 12 139. Nisho kanjalo ingane zakwethu inombolo kamkhulu nosaku-screen, futhi si-edile laphana. Ngicathi umuntu uzozibonela laphana uDr. Vula phansi kwaMhlaba Uyalingana wakubhala Mviwe egcekeni-ke. Nombani-ke mangabe ufuna usizo wamukelekile la ekhaya laphana. Ngazi noma sikhona isikhathi sokuvula, isikhathi sokuvula mhlawumbe abadinga usizo kusukela nje ama-weekend kanjani lapho la emkhala, la ekhaya mkhulu kusukela ekuseni ngo-5 kusuke kusetshezwa, kuvalwa ngo-10 ebusuku. Noma kuthiwa mhlawumbe angazi uma usuqineke kakhulu uma kusuke kanjani, ungangivusa ngisho nasebusuku nango-12 ngingakuvukela uma ukuthi mhlawumbe yinto esuke iyi-serious usuke udinga usizo, ngakwazi ukuthi ngikuvukele. Kodwa isikhathi sokuvala sivala nje ngo-10 sivule ngo-5 la ekhaya. Alright, ngazi kwethu bekuyona-ke insizwa uDr. Vula-ke phansi kwaMhlaba Uyalingana wakubhala Mviwe egcekeni kade-ke sigeqanayo nje amagula kwi-channel ye-Radio Inkezo. Siphinde futhi sicela ukuthi nobani obukele le video njengamanje subscribe, ayishare video kunoma ubani laphana-ke, bese futhi uyasilandela ku-Facebook @Radio Inkezo, kanjalo ku-TikTok @Radio Inkezo. Siphinde-ke futhi sihlangane kwividiyo elandelayo ngesikhathi esilandela. Ningakhohlwa ukusubscribe, sibe nosuku olumnandi. Ngithanda. Isikhona inyanga yodumo uDr. Vula uMavula Kuvaliwe, umzukulu kaGebeza, uKhokho Vula kwaMhlaba Uyalingana ngasesikoleni eZamazama. Usiza kulokho okulandelayo: ukuhlola,
ukubethela umuzi uqinise nesibaya, ukucupha umfazi eze wena wedwa noma indoda, ukucupha ithuna, ukubamba umthakathi, ukuqinisa impahla yasekhaya ingalahleki, ukukhuphisa imithi emibi ethunyelwa abathakathi, ukukhuphula ibhizinisi lakho lidlondlobale ngamandla, ukuthola isikhundla esingcono emsebenzini, uhlushwa ikhanda elingapheli, unenkinga yamagoboko, isigcaba sokudembula, ukulahla isilwane, uqondisa umsamo otshekile, ukuvusa induku. Ulapha nenkinga yemizwa nezinyawo, ungabatholi abantwana, kanti futhi ikhona nembiza kazifo zonke, umnqamulajuqu, iklina ngaphakathi. Uyatholakala kule nombolo 072 43 12 139. Siphinde inombolo 072 43 12 139. Woza ku-Dr. Vula uzothola ukusizakala.